Ngiphinde futhi ngibingelele. Ayijulile. Ngiphinde ngibingelele kwesibili. Hayi khona, ngiyakuzwa. Umntanakho. Khehla, mangize nayo kahle le ndaba. Mangize nayo kahle le ndaba. Ngithembe ukuthi balalele bazokwazi ukufunda ngoba lokhu Ibalulekile. Le litshe leli ozoliphonsa kulesi ziba angazi bani uyophinda liphonse. Benjalo. Into ke manje khehli lapha ukuqinisela imsulwa. Uma singabantu asifani. Kukhona abantu besilisa, kukhona abantu besifazane, kukhona abantu abaganile, kukhona abantu abaganiwe, kukhona abangakagani. Khona umuntu ashona seseyingane kuthiwa uyinono, ashone asesesibhedlela. Omunye uhlobo lomuntu lolo. Akafani nomuntu usophilile njengoNdaba ezitha. Wabona umhlaba njengoNdaba ezitha. Akusafani lokho. Ngakho ke kumele abantu baqikelele futhi bazi ukuthi njengoba singafani kukhona abashona bangamanono, ukuthi izingane ezincane, khona abashona sebakhulile, khona abashona baganiwe, khona abashona bangaganwa. Nendlela zokulanda abantu ayifani. Ayifani. Kodwa bakwazi lokho. Abantu bazi nje umlahlankosi, uganila, uganiwe, uyingane, umuntu omdala bolanda ngomlahlankosi, which is wrong with capital letters. That is why ngaveza le part. Umkhulu.